noma ungabona ukuthi umuntu uyakwenyanya ngoba abanye abantu bayihluleka ukufisela ukuthi uyakwenyanya. Abanye abantu banawo umoya omubi okwazi ukufisa ukuthi uyakwenyanya akuhlekise nje. Hamba kuphi imali wenzela ukuthenga ukuthi unganaki ngelinye ilanga leyo mali uyokunika yona inento. Ulele ebusuku ukhupha indoda ikhupha imali. Ile mali yesitha sakho emukele wayidla. Thenga isinkwa wondla izingane zakho. Ningabi abantu abanganaki. Ningabi abantu abafana noDavide. Davide wayenganaki. Wayehlala khohlwa noma sekufika ilanga lokufa kwakhe wakhohlwa uDavide. Wayetsheliwe ukuthi ilanga lokufa kwakhe uyokufa ngeSabatha. Ngaleli ilanga ngoba angazi kwakwenze njani wayese ekhumbule esejwayele cha makuyiSabatha aye esontweni noma ivalele endlini afunda umthandazo weSabatha. Kodwa ngelinye ilanga wakhohlwa uDavide. Wezwe into ithi khwasha. Waba yathe uyanqabela inhliziyo yaphinda lento yathi khwasha. Kwathi kuye mhlambe into enhle nje. Kanti ingelosi yokufa. Seyifikile. Umuntu ungamvikela ngayo yonke into. uNkulunkulu uyabavikela abantu ngeindlela zonke. Kodwa umuntu onganendaba nomphefumulo wakhe oyenekela izitha zakhe angazi ukuthi sisangisini ongathi kavikelwe ngaso. Angazi ukuthi sihlangisini ongathi akavikelwe ngaso. Ngikhuluma ngabantu abanezitha, abanye abantu bayaganga, abanazitha. Bayaganga bangena uSathane. Mabe baxabana noma bayazalana, bese kuphela ukuthi hayi izitha zakhe. Noma ingxabano encane nje. Engelutho, sitha sakhe. Badlala uSathane kodwa kukhona abanye abantu abanazi izitha ezingabafisela lutho luhle. Noma engakutshela umuntu kodwa akwenyanye. Ngithi ke angazi ngoba mhlambe lapho niyakhona zikhona izinto ezinjalo. Kukhona uba uNkulunkulu akuvikele. Ukhona uba uNkulunkulu akwexwayisa athi bheka la. Nibo zinaka kakhulu izexwayiso zikaNkulunkulu. Ningafani noDavide ngoba abanye abantu lapho beya khona. Ukhona abantu inhliziyo yabo seyifike ekugcineni ngaye noma engenze lutho. Kodwa njengoba lapha nje uyasho yena enhlizweni yakhe uthi ngabe ubani engasaqhamukela ilanga lokugcina la. Ubekile imali yakhe noma yokuthenga leyo nyanga ezomenzakalisa noma eyokwenzani. Abanye uNkulunkulu uyamtshela umuntu ukuthi qaphela ungayi lapha. Kodwa engaboni. Sithi uNkulunkulu akanivikele lapho niya khona ezitheni zonke ninazo. Kodwa ningabi abantu abaziwula abanganaki abafana noDavide. Ngoba asikho isihlanga engisaziyo sokuvikela umuntu okuthi noma uNkulunkulu emxwayisa
ukuthi abantu abakuthandi noma khona isitha lapha noma khona inyoka lapha noma khonani aqhubeka ekhona ngenkani. Angisazi isihlangu salokho ukuthi sithiwa yini noma umthandazo noma yini. Angwazi umthandazo wokuvikela umuntu ongalaleli mangabe etshelwa yini. uShembe uyabathanda kakhulu abantu bakhe, nabamlandelayo nabangamlandeli uyabathanda. Noma umuntu omunye ayimbethe ingubo emhlophe uyethu befika kuye emtshela ukuthi mntanami yexwaya uzokufa, kukhona okubo okuzayo. Njengoba nilana uShembe unibhekile nonke, akekho umuntu angambhekile, kodwa uma ngabe indlebeni ngezwa ningeze namsola ngalutho uShembe mangabe nehlelwa ngokubi. Ningeze namsola ngalutho. Kavamile ukumfihlela umuntu makukhona isithi amtshele nangabantu. Amtshele nangabantu.